Yebo, ingane zawethu, impela sibona laphana-ke igcwame lisha njengoba-ke lizikhiphile-ke nayo-ke intokazi-ke yamapiyano-ke uma besoshabeni. Kanti-ke wengane zawethu, impela-ke sikhala kakhulu phana-ke izinqwele njengoba-ke sibona-ke phela-ke nelinye iciko likamaskandi-ke likhala lithi yeyi impela-ke igcwame lisha elisheshise-ke lifake into ecijile, impela-ke ingqondo-ke zingaze zibuye. Bafowethu, ngaphela masikhuluma kakhulu, ngicela bangiqale nginibingelele kuyona-ke Mboso City MTV City. Njengoba siqale ngani yona i-channel, ake wenze kulungile uciphise usubscribe nawo notification bell khoze uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hhayi-ke wengane zawethu, impela sibona laphana-ke igcwame lisha njengoba-ke liphethe phela-ke intokazi yamapiyano uma wona kuyintokazi impela-ke ayifisharishile kuyona-ke i-hit song-ke ehlabahlosile nephinde-ke yahlukanisa-ke unyaka phana-ke esiteshini esikhulukazi Ukhozi FM. Bafowethu, impela yona-ke igcwame lisha-ke lisoshabeni-ke lizikhiphile impela-ke behlezi-ke butepu na-ke le ntokazi. Impela uyakubona kuyona-ke ividiyo ukuthi-ke impela-ke zonke izinto-ke zihamba kahle, bayabambana, bayahlekana, bayakhumbana. Hey, kanti-ke wengane zawuthi impela sibona laphana-ke izinqole ezijabule kakhulu-ke ngakho-ke impela-ke ukuzikhipha-ke kwalaba-ke ababili, njengoba-ke sibone laphana-ke neciko likamaskandi-ke ibhosi-ke yentambo lingenekile nalo-ke laphawula lathi yeyi impela-ke weqhawe-ke awusheshise phela-ke ufake into ecijile le eyabona umbejo nayo-ke uma yogathi engaze-ke ibuyelwe-ke umqondo. Bafowethu, impela-ke asazi futhi-ke asazi-ke lokhu angempela ukuthi ngabe-ke yini-ke le into-ke ecwijile-ke ephinde-ke ifakwe phela-ke umqondo-ke ungakabuyi. Kodwa thina-ke Zembuso sithi MTV sithi bafowethu ake sehle ngobonda idibane kuyona ividiyo elandelayo.